Ngicela ubengelela nguMangothobana sangoma esipulayo ngezinye esipula amathambo. Namhlanje ngizochaza ukubaluleka kwenkukhu ekhaya. Uma uzofuya inkukhu ekhaya, inkukhu nje lesizulu igcaluzwe ebaleni. Kubalekile ngoba leyo nkukhu iyanivikela nina ekhaya. Ngikuyenzeka thola ukuthi inkukhu ivulelwe ekseni lapho elala khona. Yebo, lapho elala khona emahokweni. Yebo. Ngalesikhathi uyivulela le nkukhu. Ziyavulelwa inkukhu igcwala ibala, ezinye iphume ngegate, ezinye zenze iphosha ucingo, zenze yonke leyo nto. Egeyithini makunomeqo mawufuya inkukhu, ithonga lenzani lithatha lo meqo lufake kuphi enkukhwini, likhipha inkukhu ngegate. Ngalesikhathi iphuma inkukhu ithatha lo meqo, uzothola ukuthi iyafa. Ngalesikhathi sifile umuntu useyakwazi ukuphuma akasashona umuntu. Sengisho ukuthi inkukhu zibalekile kuphi ecekeni ukuthi zenze njani zifuywe. Uzothola ukuthi ekhaya umuntu uthumela izilwane. Abantu abagangayo bathumela izilwane ekhaya. Zifike le zilwane zingene enkukhwini. Ifi inkukhu. Uzothola ukuthi manje ngisho stroke kudala sasingakabathola abantu. Stroke sasingashaya abantu. Stroke sasha inkukhu egcekeni. Nani ke nibone egcekeni ithola ukuthi inkukhu isihambe enye indlela eningayazi. Yini ithonga selivikele umuntu lo kade ethunyelwa le stroke noma lo kade efakwa le stroke. Ikhona ke manje i-stroke sekhona ukuthi ena zifinyelele kuphi ebantwini ngesimo sokuthi inkukhu ayisafuywe egcekeni. La ngikhuluma ngani ngokubaleka kwenkukhu egcekeni. Ingane ekseni mayiphuma ziye esikoleni, inkukhu suke seyivulele. Ziphuma inkukhu ithatha imeqo, ithathe yonke into. Ingane ziphume zihambe zesikoleni zibuye zinjani ziphephile. Yikho ke ngithi ke la ngiqonda ukuveza ukubaleka kwani kwenkukhu, ukubaleka kwani kokufuya inkukhu. Kuyenzeka thola ukuthi inkukhu ikhona egcekeni, ithonga lilambile, livela ithonga lihlabela inkukhu. Hayi ukuthi ithonga leze lilimaza umuntu, mase limlimaza lo muntu useniyohlola, mase kuthi hayi kukhona olambile, khona ofuna ukugezwa, khona ofuna ukwenza kanje. Amathonga mazi khona lezi zinto ayazenzela wona. La ngikhuluma ngani ngokubaleka kwani kwenkukhu, ukufuya inkukhu egcekeni ihambe. Yabo. Omunye uzothola ukuthi ena kunezikhafula. Umuntu uyakhafula. Umuntu uthunyelwa ngezilwane. Lezo lwane ithonga lifaka phi enkukhwini. Wena mongayifuyi le nkukhu egcekeni, usho ukuthi kuwena ithonga lizoyikhipha lento lifake phi. Siyathokoza uMangothobana. Isifundo sanamhlanje lesi. Inkukhu ibalekile ukuyifuya egcekeni. Thokoza.